Ulalekete kwazosiphinda sikwamukela igama lami ke ngosipho uMandla kovutomzima kuye ngihleleke nobaba la isagila somthakathi ubaba ke uRichie S ubaba uRichard wakwaSloma ukuyela ke ngihleleke naye la awuphinde lapha ukwathi mawuchaza ngoba umuntu ungenza ukuthi thoda akabamba kahle uthi ngoba ngizile ukuthi urefer kuyimfundo awuphinde nje uthinte kahle lapho ukuthi yini lenza ukuthi uma umuntu echitha isikhathi eside esikoleni ube nomqondo ukuthi khona ukubambezeleka ukuthile noma babeqondeni mhlawumbe abelungu basazibona abafika nemfundo. Mina nesimo esangivelela ukuthi ngingalithola ithuba lokesikolweni ngathola inhlanhla yokuthola indlela elula engiyona ngabe iphilisa abantu wethu yalandela ukuthi mina ngithi angisitholanga isikhathi sokufunda. So in the age of 13 ngase ngazi ukuthi into engithandayo music ngase ngifunda music ngehlanawo nje mase sengiqedile ukufunda ngathi uma ngifika einkampani zama-record ngafike ngayinkinga ngoba ngifundele kuphela lento engiyona enginetalent nayo okunye ngizange ngikufundele ngathi njalo sikujwayeleke siyenza nje ama-joke sithi sasifunda o-amuba ukuthi ayina shape njani sidroshiswa amaqhwagi lapha utshela ukuthi antena lena yini zonke lezi zinto njengoba ngisebenza nomsebenzi ekwenzayo akukona okukodwa ukuhlangana nalokho kodwa nje isikole ke mhlawumbe sisinqoma ekutheni siwazivula ingqondo but ke okwangelinye ilanga kwama-debate lawo ahlukene awusibeke ekuthenini ukungena nje kwakho wasale sesingena ungena kanjani emculweni ngiyakuzwa namhlanje u-international icon awusazi isikole ngempela kuza kanjani uma ngibuka lapho i-reggae vele ke ihanjwa kakhulu nge-English ade ngilalele nayo ingoma la ethi I Wanna Be With You lesule ngayo futhi mhlawumbe sinikeze nje isithombe esincane ukuthi umculo masingaqala lapho ukuthi wona uyihlanganisana nawo. Umculo ngiwuthola ekhaya umama nobaba babe negroup lembube eyayibizwa nge-Natal Champion. So isikhathi esiningi ngangibamba isiphefu uma beperform. So guess nakhona ngangibamba isiphefu. So ukubamba isiphefu kwakwenza ukuthi ngifunde kahle kubaba bese ngazi nabantu abangakwazi ukungilalela ngokusheshsha. Bese uthi mayengeke ubaba bese ngibakhona ngithi ubona babo becela ukucule kanje bese zothi nayi lentwana iyahlupha phendula umnyathi ayihluphi lentwana ukhumbule yona isibambele isibane la iyazi yonke into efuna ukwakho. So ngaleyo ndlela wangena waphelela umculo engqondweni yami. So ke uma sengifika ke ku-industry uthola ukuthi ngivele ngifika sengumuntu futhi ngafike ngaba nenhlanhla ngangavele ngangena e-studio ngoba uproduce umsebenzi wami uqala kwaba ukuthengisa ama-record esigangeni and then ma ngiyongena e-studio ngise ngiyazi ukuthi eNatal bafunani, kwaXhosa bafunani, beSuthu bafunani. Ngaze ngenza ngisho i-running ngonyaka ukuthi ngoDisemba sirekhode umculo othengiswa emalokishini emva kweJanuwari sifaka umculo orekhode emasontweni and then emva kwe-Good Friday sifaka umculo othengiswa emafamu abantu bevunile benemmbila emva kwalapho sibuyela back into yakho yenza sisibusiness ngifunda nje emsebenzini uma urelease ama-producer ngithengisa bengisathengisa kodwa uyawugroupa uhlukanisa kanjani uyawugroupa ubuka kushuthi ngikho ngithi kuseasonal ukuthi ngoDisemba uhlobo lwabantu okumele ngibadayisele kakhulu ilabo uma sekudlula ama-holiday ngabe ukuthi kushuthi abazalwane sebedinga and then emva kwabazalwane kungena abantu abasebenza emafamu bathenga umbhaqanga umqhubanyawo yawo lo sibiza ukuthi umbhaqanga bathenga bona-ke kwakumbhaqanga sithi jive kwakuyijive ngaleso sikhathi and then mabesuka lapho-ke bese bengena-ke kuma-soul lezi abo-December ngoba siyazi ngo-December bathenga kakhulu safika kanjalo. Hayi ubaba uSloma la ke nomlando ke omkhulu kade ke ibamba la emculweni ke sisazoke sithi masibuya sithi ukuthinta nje mhlawumbe ama-artist ambalwa oke wawa-producer okwamanje ngoba sishanga lesiqi ke sase-Africa engihambe ngelapha ke eZimbabwe nginikeze i-icon yakhona lapha more than 30 years khona lapho ubaba ke uJames Marambini uMdlovu ngesibongo ulapha ke kade ke ngikhumbula nje ukuthi ade bephesheya e-UK begijima lapha ko-Sheffield kuzo zonke lezi indawo bahamba neqhawe lapha ubaba uGwala lapha ubaba uFred Igwala ngibone negama lika Master KG likhona baningana nje khona lapha kade behambe bayakhona lapha ke phesheya ngeke uJames Marambini uthi ke Ja Delivers Samson Mthokozela ubantu base-Afrika inomuzi ungani singazethe kana kungani singasithatha
Udoda, ubano sokululi abantu, Politicians, ubano sokululi, medical doctors, ubano sokululi mhlaba, religious leaders, ubano sokululi, asking scientists, udoda, who's gonna feed our asking world? astrologists, Who's gonna feed the world? all the leaders, Who's gonna feed the world? the world is turning from mental slavery. Burning, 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 The burning. world is burning from this pandemic. So we are shot. So we are shot. The world is burning from this dilemma. And from this dilemma, yeah. The world is burning from mental slavery. Burning, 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 burning. Freedom is what we need in the world. It's what we need. It's what we need. Freedom is what we need in the world. You will live peace and freedom, yeah. Liberty is what we need in the world. Oh yeah. Liberty is what we need in the world. It's what we need. Ja, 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 ja. Ja, ja. Ja, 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 ja. Deliver us from this pandemic, yeah.